Ngithi phahla nangu ubhojabhoja futhi kade kulala balezi ngane zabaleka zawotsheleni abathoni naye ilanga. Ngithi ubhojabhoja abafazi basodidini bahangile bakhamba utshwala amadilozi ophuza kanje wasekuyanuka. Ngithi yabona-ke njengamanje sambe kakhulu usuqophile umlando-ke futhi manje njengenjwayele zefenye phela. Ngithi sipansi etshozini sithe ukudonsa mbijana asikho phansi sadonsela etshozini la sikhona-ke manje siselonje ezefe ngiselonje la beyifike zizoshintsha khona zigaxe zenze yonke into ihlobe umthetho wethu siya kaGatsheni la sinjengoba siselonje nje masuka lana nje bekubhinca nje amabhinca wonke maseya kaGatsheni kwathabisile Ndlovu la siya khona esikubangisele khona. Ngihlobile-ke manje ngigaxile la ngigaxe ngomnumzane uNgcongo la isilwane esimnyama kakhulu esabonwa abantu bonke ezweni basaba bathi hhayi siyaxolisa Ngcongo awukhahlele mntaba makhaya. Isilwane-ke lesi sikhuluma manje nesinomsila ngaphambili nezinomsila ngemuva. Ngasho nje. Ngasho nje. Usidwethu usitoba sedikazi. Ngasho nje. Ake ngithi ukuqoqa kancane inkulumo njengoba useshilo umuntu amakhanya ukuthi lana size emcimbini wentombi emuliswayo. Uzobuza komunye umuntu ukumuliswa yini. Manje sigadla lana esigabeni sokumuliswa intombazana vele kumcimbi kayise ukuthi ayimulise eyinyusele esigabeni sokuthi uzotshela insizwa namhlanje nginentombi mina le khaya mina singawakho umuzi womuntu. Njengamanje yena ke sijoke kakhulu sisuka ey'ntabeni zaseMbumbulu sezikhona la eJozini manjena sizoyinyusela kwesinye isigaba le nto mhlawumbe namanje ingathi ishonile ke sinomkhwenyana njengamanje. Ake ngihlale phansi bafowethu, ngiyabonga mina. Hayi. Kabazela! Bhoja lokusayena ubhoja lo bafakuthi bakamntwana amatiloso kunyanya ngase mina khona-ke ke ngithabisile lo manje sesikhona sesigcawini-ke njengamanje ngokubona nje into eyenzile ngithi-ke kumina-ke njengamanje zidabile zefenge phansi embumbulu njengamanje sanabile sisalindile esigcawini umthetho wakhona ngazo zonke iy'ndlela okwenziwa ngazo ngoba njengamanje sabambile nje samabutho onke kaZulu. Emva kwalokhu ngizokubona ukuthi kusukaphi kuya. Ngibonge inkosi. Okay. Ngendlela ngitshelile ekuqaleni ukuthi semzini wakhe sesifikile manje sesidawini njengamanje. Intombi yasina manje iyaviliyela. Uyise uyayinikela manje insizweni ukuthi nayi intombi nawe lekhaya ukuthi singakwazi. Bengicela mina amabhuku njengenina ke. Yeah. Ase ushelu kandaba kaShongo. Seyithina labo bhoja obafazi basodidini bakhange bakhapha utshwala amagilovi siphuza yona sebeyanuka ezefenye ngithe ezefenye manje zibuyile manje esigcawini kwaNdlovu zizonaba-ke manje njengenjwayelo ezefenye vele yonke into ibe right nje kumnandi ukuthi sihambile sikhathele bafana ngoba siyadabula siwudabula wonke nje umhlaba njengenjwayelo sazophinde eThekwini phansi embumbulu ngegaba ngegaba ngokuhlukana ngokuhlukana kwakhona sengithi-ke kumina-ke ake yinabe danki lapho. Niyazwa.